kuba kusibeke nasho ukuthi ngasho izwe lakithi ngathunyelwa esizweni sabamnyama asikaze sinake loyo nto sengiyibona manje ngoba uNkulunkulu nami esengiqandile ey'ndleleni zami nami zokwaduka. Haleluya, haleluya. Ngizombonga uNkulunkulu namuhla ukuthi siyambonga uNkulunkulu wasivusela ubaba uSibekeni size sazane ngoba umsebenzi yekhwezi ukuba ikhwezi lalingekho mhlawumbe ngaba siyazahana. Haleluya. Ngangingakaze ngimuze ngisho nanoba Mtsibande ekhwezini kodwa uNkulunkulu khona izinto utheme sengisekhaya lethu wayimbula. Hayi bo, ngambona uba Mtsibanda kwelinye iphupho wathi mase ngimbona esithombeni asifakile ku-WhatsApp ngoba ngathi liyena nje loku kade ngimbona. Haleluya. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu into wayisiza impilo yami futhi angaba ngazi ukuthi ngikuphi. Khona elinye ngithabele lokuthuleka ikhaya ukuthi ngabe ngikuphi ukuba ufika ngaJesu wazongikhulula ezimini. Haleluya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Khona izwi elivukile enhlizweni yami nje belokhu kade ngithi ngifuna ukusho nobufakazi elithi kula kuJeremiya chapter 1 ngisacabanga nje lobufakazi ngisaba ukukusho uthi uJeremiya lapha ku-chapter 1 verse 5 uthi uNkulunkulu qina ungisibindi noma ngazompeka ngendlela elingalo ithi qina ungisibindi ungesabi uthi njengoba nganginayo uMose nawe Jeremiya ngizoba nawe baba uNkulunkulu nawe kuze bafika nje sizena ukuthi njengoba yena ubaba uSibekeni unawe uzohamba nawe uzovikela noma ikephi izimo ezivukayo uNkulunkulu nawe kunani noma kwaqinise kakhulu. Sibonile mina beThekwini hayi kusami ngibonile omama bephilisa ukuthi